Angikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukelela kuNqambothi Media TV 18. Ngenza kwethu ngicela ukuthi uyavelela ikhasi, ngicela ngizokufanelekile cofa ngi-subscribe ulike bese umamela nansi inkulumo ezolandela. Uphumelo Bala uthisha omkhulu walapha esikoleni seNkandla eBizimali High School wachaza akwaziyo nakuzwayo ngokudlwengulwa kwezingane kulesa sikole nokuyinto okuthiwa isiphenduke insakavukela umchilo wesidwaba. Kodwa-ke ngaloku kukhuluma kakhulu ake ngikuphe nansi inkulumo kathisha omkhulu umnumzana uDumakude ngesikhathi ekhuluma lapha nensizwa uGotole echaza ukuthi yini kahle kahle eyenzakalayo laphana esikoleni iBizimali, njengoba kubikwa ukuthi nabafundi sebeqalile bayabhikisha kulesa sikole bakhala ngokudlwengulwa kwezingane emqashweni. Baba Dumakude, Yebo, ninjani baba? siyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noGotole baba. Ugodole. Okay. Umazela ukuthi ugodole. Yebo, uye lo khulumayo ubhuti omdala. Akulungile mawangalela. Cha, webhuti omdala sengithole ingcingo kaningi nje kakhulu. Manje sengizwe ngabona ukuthi hayi angifuni inamba yakho ngizame ngiyithole. Bese ngizwa ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume ngento engingayazi ngoba ngizwa ngabantu bethe bizimali kwenzeka u1 no2 no3. Ngingathanda nje ukuthi mhlawumbe ubaba Dumakude mhlambe eke ngichazele nje briefly ukuthi yini eyenzakala ngoba nezingane ziyangifonela, ziyangi-WhatsApp, ezinye ziya DM. So ngicela ukwazi nje baba Dumakude kafishane ukuthi yini eyenzakala, ungakhuluma into engingayazi ubone sekubhiza ko social media. Hayi, angiqale ngibonge-ke baba Godole ukuthi wenze uthathe isinqumo osithathile baba. Ngibonge nje kakhulu ukukhomba ukuthi cha kanti sisiphila nabantu solo abantu abaphilayo yabo. Yeah. Ngiyabonga nje kakhulu kulokho nje ukuthi ufonele mina undaba uyizwe from mina. Yeah. Awuqalana-ke baba kusho ukuthi sinama case okudreshwa la esikoleni kwey'ngane. Yeah. Iqiniso liqala lapha yabo. Yeah. Manje-ke into eyenza ukuthi iy'ngane kuba ngathi manje sekune-tension phakathi kwey'ngane nomphakathi. Iy'ngane zikholelwa ukuthi umuntu ozirephayo ukhona endaweni, yabo. While umphakathi umuntu mawuthi uyamfuna awumtholi. Mhlambe-ke maqale kuqalela indaba iqale kuphi. Kunomuntu wala endaweni baba owaganga la endaweni ohambe egangeni endaweni ngo-2023. 2023 futhi wazama ukurepha iy'ngane, wangaphumelela kwi-repheni ngoba ngicabanga ukuthi wazwa ilume enye mangithi ngiyazi ngoba nami isitori ngisize nje manje. Wazama ukuyiluma, wabizelwa amaphoyisa, wabanjwa, waphunywa indlela aphunyelwe ngayo-ke lapha emaphoyiseni, wabale wahamba wocasha eThekwini ngokuzwa kwami, yabo. Wahamba it was 2023. Uyabuya njengamanje 2024. Ubengazwakala emphakathini ukuthi ubuyile, kodwa nje ubuyile wedeye ebuyile. Userephe ingane futhi, yabo. Awu kahle. Ngenhlanhla-ke kwatholakala ukuthi lo muntu orephelwe ngane uyena, yes. Lokho nje kwakhiye ukuthi cha uyena. Wazama umphakathi kumfuna, wazwaya ngoba umuzi wakuba ukhona la eSoshana. Umuntu nje waziwayo ukukhulele khona la eSoshana akusi umuntu okhamba. Wazanya ukuthi ayofuna lo muntu loyo. Umphakathi wazama ukumfuna, wangamthola, kwabizwa i-meeting nenduna, uma wakhona wamphika, yabo. Ngoba ukuthi-ke manje umphakathi-ke manje kwabizwa namaphoyisa asekhombe nakwahlala phansi njengamanje umuntu ofunayo uzobe manje. Manje ine-process yokufuna kwakhe. Amakhesi okurepha aqhubeke, yabona. Manje asaqondiwe ukuthi kanti lo muntu ucashe kuphi enza lento noma kusase uyena noma sekukhona abantu manje abasebenzisa ithuba lokuthi hayi vele kuzothiwa yilo muntu lo, yabona. Sekunaleyo confusion ukuthi kahle akusaqondakala ukuthi uyena lo muntu noma sekukhona abathatha ithuba lokuthi vele benza into ngoba bazi ukuthi kuzothiwa yilo ofunwayo, yabona. So ilapho umphakathi uyamfuna awumtholi. Iy'ngane ziclaim ukuthi no ula and ezinye zazo ziyaconfirm ukuthi ziyambona, yabona. Of which asikwazi kahle kahle njengamanje ukuconfirm ukuthi mazithi ziyambona zimbona ngoba uyafunwa katholakala. Iy'ngane zithi hayi ukhona. Izolo nje bekunestrike esikhulu sey'ngane zithi manje iy'ngane zibona umphakathi ungezokwanele ukumthola lo muntu, yabona.
amaphoyisa kuma tension ukuthi umphakathi njengamanje amaphoyisa bekhona la izolo bekhona la amaphoyisa sekhombe ekudedelekeni kwakhe lo muntu ekuqalene baleka waphunyula kanjani nayithola nezimpendulo njengesikole ukuthi lo muntu amaphoyisa ade mbamba uphunyulile noma yiwo amaphoyisa sekhombe enze ukuthi lo muntu aphunyuke ngikuzwa ba ukuthi lo ndaba ke baba nami ngiyizwa manje sekukhuluma into endala kwenzakalana nabo ngoba angangekho ngesikhathi yenzeke kodwa mangithola ukwenze lokho akwenziwe wabanjwa ehholo lomphakathi ehholo lomphakathi kwafonela amaphoyisa esehholo lomphakathi kuthiwa waphuma wajampa ucingo lehholo yabo ihholo lomphakathi libiwe nje ngesense kanti bathi waphuma umphakathi wasenkandla unjani usumbambile wamyeka nje wazi wajampa ababiza amaphoyisa uphunyula kanjani umuntu esebanjiwe yilo mbuzo ke baba mhlambe esingawubuza so ukuthi kwenza kanjani uzaphunyula yabo yilo mbuzo ngempela ke esingawa so futhi obuzwa nayo ingane ukuthi wayize azenze lento ayenza njengamanje wayididelelwana ekuqaleni sonke lo mbuzo sinawo ukuthi kwenza kanjani kodwa nje iqiniso lithi ubanjiwe wabizwa amaphoyisa asamaphoyisa endleleni zomlanda wajampa ucingo lehholo wabaleka kodwa ukuphunyula kwakhe uyabona babuduma ukuthi khona isandla semfene kulento ukuthi umuntu ebanjwe ebegange rape ingane sikhona isandla semfene kulento nanokuthi ke mina njengogodola isikole sebiza imali ngisazi ngendaba ezinhle kakhulu kodwa lokho sekwenzeka njengamanje ukuthi kureshwe ingane ukureshwa nje kumuntu umuntu wesifazana uba netrauma zeyofa uma kureshiwe why kanti lo muntu kulokhu kujikelezwa kiwale ngoba kuyakhomba ukuthi lo muntu lo uyaziwa enukhona nengikhola ukuthi mhlambe umphakathi uyamesaba amaphoyisa ke wona angazi ukuthi kungane enza ngalendlela amaphoyisa sekhombe cha noma ngifisa nje ukucacisa ukuthi on our side as a school akakahle kahle ngempela asikho sure ukuthi kwenzakalani ngoba ukhona noma akekho kodwa futhi noma ekhona ngingakubuka mina njengoduba ukuthi hayi noma ngabe ukhona kodwa isikhona esinye isandla manje yabona njengokhona ukuthatha i-advantage ngoba esithi-ke baba ukhona ingane nje igcina ireshwe ngo-4 la ihlala khona ithi etoilet yabona uma wayicabanga nje nawe lento uyithi okay lo muntu uzobhacele la ibhace khona right kodwa manje ingane nje isuka lemkhahlweni nayo iyo itoilet useyibone kanti ubekuphi lo muntu ubeyibone ekuphi yena lesikhathi ingane iphuma etoilet ubebhoce kuphi azayibona iphuma etoilet yabona kunembuzo enjalo ukuthi okay noma ke as much as whether ukhona enhloshane ubhacile noma uyele eThekwini wherever kodwa ilithi gama mina nje ngiyakubuka sesikhona esinye isandla lana yabona sesikhona esinye isandla sezikhona ezinye inhloso zokudestabilize isikole yabona cha ngoba angifuni ukucontest ukuthi ngithi akekho enhloshane angifuni ukusho njalo at the same time futhi angifuni ukuthi ukhona ngoba angazi ingane ziyathemba ukuthi hayi ukhona umphakathi uyamfuna uthi awumtholi yabona ingane nje besha umuzi wakubo ngamatshe zithi uyena ukhona ufihliwe and stuff yabona so nje kunaleso simo esikanjalo asiteli kahle baba ngifuna ukugamba mama asiteli nje kahle qobo Dumakude isimo nje phela siyibi ngiyabonga Dumakude ngiyabonga kakhulu kodwa ke nami ngizoke ngizama ukuthi ngithinte abakhona ngoba mina ngila emkhontweni ngibhalanse khona mhlambe sibone ukuthi iluphi usizo nabo abangaqhamuka nalo njengomkhonto njengoba umkhonto phela ulwela nje umuntu omnyama so kufanele ukuthi izingane ziyolwelwa akukwazi ukuthi ngingabulawa ikusasa lengane ngoba ukubulawa kwekusasa le South Africa lokho kwenzakalayo lapha ebizimali uma kureshwe ingane hayi ngiyabonga njengamanje baba into ebengiyikhala mina ke nje ukuthi akabambeke phela lo muntu ukuze sibone ukuthi kuyaqhubeka yini ngoba njengamanje mina into engiyibonayo as long as engakabanjwa uever ubona ithuba lokurepa ingane uzoyirepa ngoba egameni lokuthi hayi yilo vele ufunwayo yabo manje sekunento manje ubona ukuthi hayi sizokhishwa lana ukutholakala kwalomuntu abanjwe sibone ukuthi kusaqhubeka yini mhlambe isekhona into eyenzakalayo emva kokubanjwa kwakhe yabo kodwa kwamanje njengamanje sine meeting yabazali bonke ingane zalana ke siphethe ingane esuka cishe KZN yobo sibiza special meeting izolo